Sukuma nje ngiyintombi kaMkhize. Ngathi drawer yami. Thatha ifoni yami. Ngathi ngicela ubuke wemutho. Cisha ngokufa. Ngathi uthuswa yini baba? Ngicela ubuke la. Kwathuka. Ngathi baba ngathini kuwena? Angishongo ukuthi lento ngizoyibamba. Lento eyingiphethe ngihlale ngopha zonke izinsuku. Mengabe nje mesathi nje siyajabulisana nawe. Mina nje ngivele ngingene ebusheni bami. Eh. Ngasho ngathi ngizokubamba. Kunjani makunje? Wathini phela usebenje uqotsheni? Wathini? Wathini kephi? Ngoba kunaloko wancama ukushaya mina. Wathi unesibindi esingaka umfazi. Ngakulobola ngeshumi lenkomo nenkomo. Uzobheka ifoni yami. Ubani bethinta ifoni yami? Ngithe ngakaphenduli washo. Hi! Ngaphuma ngaso sikhathi intombi ngathi ha kanti emendweni kunje. Ngathi sala. Sanibingelela bonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Nihleli noLungstar namhlanje sivakashele umama uthi ke na lalela ngicela nami uzoxoxisana isitori ukuthi ngabuyiswa yini emendweni. Sawubona. Yebo ntombi kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila sithando sami. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibona ababukeli emakhaya. Igama lami nguBadleni wakaMuthwa, ngiqhamuka eFolweni. Ubadleni. Badleni. Kwakwenze njani uqala nje ukuthi ubadleni? Hey. Yabona abantu bakuqala. Yeah. Kusho ukuthi mangibuka nje efuna ngesikhathi engizala nje ubaba wangiqamba ngaleli gama kusho ukuthi hlose ukuthi adle ngami. Oh. Ngenhlanhla kuNkulunkulu emuhle emkhulu. Ah. Wadla. Hayi. Mina bengithi mhlawumbe waqanjwa umkhulu ebuka uthi hayibo umkhulu wakho ebuka ukuthi hawu undodakazi waseqala ukukhuluphala udleni. Hayi ubaba baba inhlobo yakudala eyayifuna ukuthi uma uzela intombi ekhaya igcwalisa isibaya. Habe. Hayi babeyithanda. Ha? Ngiyakutshela wena. Usho ukuthi kuqala kwakukikizwa makuqhamuka intombazane. Mekuzela intombi kuthiwa li. Kwangena inkomo ekhaya. Hayi siyajabula ukuzwa lokho. Ekhaya uphuma ekhaya elinjani? Ekhaya engiphuma kulona ikhaya nje. Ya ikhaya liphakathi nendawo nje. Yeah. Okhaya umama nobaba bebeshadile. Ubaba nomama bebeshadile. So uma ubuka owabo umshado wawusho nami ukuthi ngelinye ilanga. Ngangisho ukuthi ngenilanga noma ngangibuye ngibona ingqinamba ezayivuka. Vele ikhona. Kodwa ngibuye ngithi ey ibekezele le ntombi. Ngize ngibuze ngithi wena. Yayalisiswa. Ah, ngithi ma ngeke ngimele into enje. Athi wemntanami kuyabekezelwa emendweni. Yo. Ngithi ma he ikhuni nje umama engakhuluma umbhedo uhotsha isikhuni baba. Ngithi ha mina ngeke. Athi kuyabekezelwa emntanami. Athi angike ngimzele nje. Hey, akubanga mnandi ngithi ma kwaya kwaya nami kuNkulunkulu wangipha umendo. Ngawuthola. Wawuthola. Ubaba wasekhaya wambonaphi? Hey baba wasekhaya ngahlangana naye nje endaweni ekuthi sethafeni. Ethafeni. Yebo. Kwenziwani ethafeni? Ethafeni indawo nje eyithafa nje. Okay. Ngangithunywa kuyona, ngithunywe komunye umuzi, ngihamba kuyona le ndawo. Manje uthunyiwe wena usubona usuyabona bona. Uthunyiwe kodwa usuyabona bona. Ngathi mengiza nje, ngathi hayibo, nasi insizwa ziwu2. Ngathi he, nasi insizwa. Akusho ukuthi manje insizwa meyiza lapha ya iyabona ukuthi engathi manje ngizosheshe ngidlule yathi kushodoza inyawo. Yayithema isishodoza inyawo sithi uxolo ntombi. Ngathi khimlile ngayibuka kanje. Yathi sawubona ngathi yebo. Yathi isibongo kwakabani. Ngazisho isibongo ukuthi ngwakabani. Yathi awu khona intombi enje ngala. Ngathi mina yathi uthandaphi ngathi hayi bengakathanda indawo. Ha. Yaqala. Ngoba kwakunani nje uthi hayi ngithanda indawo no ukuthi ngithathiwe. Hayi ngangafuni uqamba manga ngangilibona ugazi la. Ukuthi hey wongwazi lule. Hayi nami sengidlalisa inyawo bheka. Awubhala uzile. Ini? Awubhala, ubhala ngokuhlanganisa ngenyawo. Ngiyakutshela wena. Kwacaca ukuthi hayi isikhathi siyahamba. Sengimile la. Hayi ibiki ibiki insizwa. Hayi theme ngifika emfuleni udadewethu usemfuleni uyawasha omdala. Athi mina ubuhleli. Ngithi hayibo khona insizwa engihlangane nazo lezi u2. Wathi insizwa ngathi mina wathi leza kamutho ngathi wathi he he. Asazi. Hawu ngakha amanzi ngasheshisa ngahamba. Ngithi mase ngibuya sengigoduka ke. Nansi insizwa vele athi thushu. Kade mina ha. Le nsizwa bisangilindile. Yaqala lapho ke le nsizwa yakhuluma kwamnandi yakhuluma amagama ayi nami ngaze ngabona impela ukuthi eh Yathi kikiliki. hayi. Ah! Hayi savumelana nensizwa kwamnandi kwakuhle. Yalobola insizwa ekhaya kwamnandi kwakikizwa. Eh. Ngathi hayi igama lami. Bathini abazali ekhaya? Wathini ubaba isibaya sagcwala manje. Waqamba ovel boy. Inkomo ezayiphuma kamuthwa. Eh. Ngathi mina ha, shuthi ngenze kahle. Wathi intombi yami engibiza ngentombi esigwili. Athi hawu ntombi esigwili. Ah. Ngithi baba, athi gijima uzala, gijima uzala. Ngihlale ngibiza nje kumnandi kukuhle. Ah, Hayi. siyabonga. Qala isibayi inkomo, caca ukuthi insizwa iyalobola iyaqhubeka. Kube mnandi kuhle kuze kuzofika emshadweni. Oh njani umshado? Nashado Wentombi. wesiZulu noma wesiNgisi? Ngasina. Wasina. Ah, Wacaca nje. ah, ngazamtshinga tshi. Eh, Ha, yayikhona iphoyisa lenkosi. lalikhona. Lathini iphoyisa lenkosi? Wavuma Labuza wathini? iphoyisa, lathi igama lakho ntombi ngubani? Ingoma ngiyazi kuthiwa Ingoma. kuphendulwa. Ah. Kuthiwa uphendula ngengoma. Hayi bo, Yathini ingoma uphendula? usufuna ukwazi nengoma? Umuco wodwa nje. Lathi belingibuza iphoyisa. Ngathi uyeye wenoma wewe wenoma wele wele. Ngangakulona iphoyisa ngasishaya ngesicephu. Habe. Washo umkikizo. Thelo yayingibonela lolo suku. Ntombi, ngiyafisa futhi ukuphinde emuva. Kwakunjani ke emshadweni noma mezala ke? Hey, uzozwa wengane yakwethu. Yeah. Wemntanami. Eh. Hayi sahlala la kwamnandi nomyeni wami kwamnandi kwamnandi kwakuhle. Hey, nayi phela imali eyavela. Angithi uyasebenza umkhonyana. Hey, sengishadile phela kufuna konke kuze la. Ephaketheni lami. Nje. Mefika umkhonyana. Imanzi yakhe nje. Hawu. Uqala umamezala. Athi hayi ngathi angisaboni kahle. Hawu, ma yini ongayiboni kahle? Wathi hey, mina sengihlala ngingenamali la. Hayibo, ngathona phela ngumakhoti. Hawu ma, suhlala ungenamali kanjani? Wathi le kwafika wena la. Imali nje angisayitholi. Imali kasibani bani? Yayilala la kwesihlala la kwezami izandla. Phela usethathile. Uthathile nje. Baphendula u-anti. Udadewabo kababezala. Eh. Wathi hayi wemakhoti. Phela njengesashadelwa nje. Imali yonke ihlala la. Eh. KuMamkhize, intombi kaMkhize. Eh na, Ihlala la ucwabe. kuMamkhize, awu qobo kayihlala. Mhlawumbe uyaphelela etsheni. Hayi. Hayi ke. Hayi kwacaca ukuthi kushubile la. The jika umyeni wami naye wathi ngeke. Ngifuna uma ngifikile phela ngibine nginika umama ngqoshana. Ngathi nginika umama ngqoshana. Hayi bo baba. Kanjani? Uma naye kababa wayidla nje yena Yeah. akekho wambangisa. Mina manje ngibangiselwani baba? Hayi kwacaca ukuthi iyashuba indaba. Hayibo, ngizoyithini into enje? Athi mefikile nje ubaba ezama ukungincokolisa. Hayi, kumina kuvela ukuthi nje xhife. Hayibo myeni wami kwenzakalani? Sithi phela mase siya lapha ya. Ngivele ngingene Ungena enyangeni wesithando sami. Esikhathini? Abe. Hayibo, ngizoyithini into enje? Hayi, azathi nobaba wekhaya hayi ngeke intombi kaMkhize. Kwenzakalani? Ngithi nami angazi. Hayi kwaya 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 ethi hayi bo kwenzakalani? Ngase ngithi mina hayi baba asike sekwaba namanga. Eh. Sike siyozwa. Ukuthi konje ingqikithi yalento isukaphi? Hayi sihambe. Sifike umuntu. Hey ntombi. Hey ungamthemba umuntu othemba itshe. Mina ngihleli ekhaya kuhle kanti kunomuntu ongihambela ngaphansi. Mina ngimboni. Ngimthanda ukufa. Kanti ngithanda inyoka obolayo. Yiyo le Iyo le ebanga leni. ebanga lokopha kumina okungapheli. Le nto Kanjani? ngiyeqe phansi. Ngiyeqe phansi efuna ngihlukane phela nomyeni wami. Ima umyeni ulethe inyoka endlini. We mntakama. Mina kuzozwa ntombi ngibheke mina umamezala kanti akuyena. Khona intombi nje yase next door. Engena endlini yami iphume ngale. Ukuthola kanjani lokho? Ngithola lapha enyangeni. Hawu kodwa phela babuye bahubhuza amanga laba bantu. Ngeke ntombi. Eh kwangewona mama. Waconfirma kanjani ukuthi ke inyanga iqinisile? Ngaya kweyokuqala yangitshela into eyodwa. Ayikaze zibe zine, ikhuluma into eyodwa lutho. Okay, fine. Sebe zine zikhuluma into eyodwa, bayavumelana. Yes, istory sikhona. Wena ke phela kodwa ekupheleni kosuku kufanele uyiconfirme le ndaba ukuthi iyona. Uzozwa ke ntombi. Ngithi phela ngihlaniphile ngentombi kaGcwaba. Okay. He. Hayi, shaya isikhathi ukuthi ngabe usefikile umyeni wami. Akangeni. Kwenzakalani? Thatha iphinifa lami ngalithi ngifike. Ngama kanje. Isitobho simama lapha. Ngiyambona mehla. Ngama. Hayi ngithe mengimile la. Wehla weza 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 lenkoba kanje. Wangena. Kamakhelwane. Yebo. Uyangizwa ngithini? Ngakhonfema ngalelo langa. Uthe mebuya kamakhelwane kwayisikhathi isikhathi isikhathi wafika uthe mengena ngathi myeni wami. Kade phela ngikubonile. Wehla etekisini. Uphelelephi? Washona ngala nangala nangala. Nanka amafoni. Ha, akhuluma yonke into. Angithi shuthi bekukhulunywa la. Ngintshontsha. Esefika. Ulele. Eh. Nginyonyo. Thatha ifoni. Uyacheck. Usu detective manje. Ye wena. Hey, uNkulunkulu usiphile phela umqondo. Ungangibona ngigugile nginje. Lokhu uNkulunkulu ngiphile. Ngiphenye ngiphenye. Hayibo. Nangu Ntomzodwa. Bakhulumile intombi ekhathi mengangingaphonsisi kwakula ko past 3. Yabo uthe sezophuma? Yena emsebenzini ephuma ngawo past 6. Hayibo. Thanda ukushutheka. Avuke nje ekuseni kumlungisele kahle. Ahamba aye emsebenzini. Wabuya. Uyangizwa sithando sami? Ngambuza. Ngathi baba, wathi he, ha, cishe ngakhohlwa indaba enkulu. Ngaforward, yabo lento ekuthiwa kuyaforwardwa le fonini. Yes, ngaforward. Ofodela wena. Yes, ocingweni lami. Okay. Theme efika kwamnandi ngamenzela ukudla kwakuhle. Ngiyacula ngishaya ingoma yami. Le ngibusisayo. Uyitshothi nje kubuhle kumnandi. Kanti ngaphakathi ngidinwe ngiyafa. Hayi, the seqeda ukudla. Sikiwa nje kahle sikuyolalwa. Suma nje intombi kaMkhize. Ngathi drawer yami. Thatha ifoni yami. Ngathi ngicela ubuke wemutho. Cisha ngokufa. Ngathi uthuswa yini baba? Ngicela ubuke la. Kwathuka. Ngathi baba ngathini kuwena? Angishongo ukuthi lento ngizoyibamba. Lento engiphethe ngihlale ngopha zonke izinsuku. Mengabe nje mesathi nje siyajabulisana nawe. Mina nje ngivele ngingene ebusheni bami. Eh. Ngasho ngathi ngizokubamba. Kunjani makunje? Wathini phela usebenje uqotsheni? Wathini? Wathini kephi? Ngoba kunaloko wancama ukushaya mina. Wathi unesibindi esingaka umfazi. Ngakulobola ngeshumi lenkomo nenkomo. Uzobheka ifoni yami. Ubani bethinta ifoni yami? Ngithe ngakaphenduli washo. Hi! Ngaphuma ngaso sikhathi intombi ngathi ha kanti emendweni kunje. Ngathi sala. Ngamemeza ingane yami ngathi hey wedumsile. Ngathi vuka sami. Wathi udumsile siyaphi ma? Ngathi awuboni ngibuka ukuthi njani. Wakhipha igazi. Ngathi Iqiniso liphambi kwakhe. ngathi angifuni ukumbopha. Umamezala uphi? Ini ulekoba kanje. Ngiphela uyajabula kushawa imbongolo phela ngoba ngithi phela usedina ukuthi imali ibiza kimi. Ima-ke. Ya sithando sami. Ngoba uthi-ke nalento ade uyeqa phansi. Umakhelwane bene access ekhaya. Hey wena. Angithi ngesikhathi silele. Ogalakajana laba esibazele. Kokuyingane naleyo. Iyajomba pheka. Izochela la. Phambi kwendlu yami. Kwakuyingane? Iqale esangweni. Kwakuyingane le. Uyangizwa ngithini kuwe? So nje uphuma ekuseni usuphumela khona. Ngiphuma ekuseni mina ngizokweqa udoti. Angiboni. Ngize ngiyibingelele, ngisawubona wemntanami. Ngoba phela ngibuthi ingane, awu ngiyayisaba Eh. ingane wentombi. Ingane hawu ziyasithathela abayeni. Hawu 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 hawu. Uyangizwa? Manje ngicabanga ukuthi kena umyeni wakho akaboni yini ukuthi kena imbangela yokuthi uwophe iphuma la. Akaboni, angabona yini? Useqedile na? Hawu, angabona yini? Edlile bhekwa khunyiswa. Yini angayibona? Ngikutshena intombi. Usupakishile ke wahamba ke wakulandela ke kodwa. Engilandela phi? Engilandela phi mntanami? Ngahamba. Wafika uma ekhaya wathi kwenze njani? Ngathi hlala phansi manga ukuzekele. So umama uthini ke esekubona ubuya? Wathi umama ngiphinde emzini. Ekubona nengozi ishayiwe la. Ngathi ma ngiphinde emzini. Ngathi angiyilapho mina. Ngiyofa. Awubongi ngisindile. Amadoda namhlanje ayabulala. Manje ukwenzelani lokho? Awubazi nabantu bakuqala ntombi. Ukuthi bona bebethola izinkomo nje abasanandaba nathi. Ubaba uphi lapho ke? Ubaba emsebenzini. Hawe ma. Engekho ubaba. So manje ke usubuyile ekhaya le ndoda ke ngoba isibhizi ke nengane yaka next door iyabuya izosho ukuthi hayibo mama sekhaya ngiyaxolisa. Ibuyaphi ntombi? Ngiphambukile njengendoda nami. Ibuyaphi? Ayizange izibuye nhlobo. Kunaloko nje ayithumela amagama ayiswana. Angithi phela umuntu ugcwele isifuba. Eh Ayisangani ukuthi ngiyini. indodakazi yona Indodakazi ibhizi ithi mina ngifuna ubaba. Ngithi ufuna ubaba? Hayi ntombo uhamba wedwa uye kulo yihlo wakho mina ngiyilapho. Umamezala akasamphalazisi undodana. We babo, obani bona? Ha. Ngathi ke wema ngizocela into eyodwa. Njengangibuyela ngiphindi lapha. Ngicela ongcono ujikijela itshe kanje. Lekuzohlala khona itshe. Ngikwazi ukugqumeka ixhibana lami. Ngihlale phakathi ngoba Wajikijela kithi. Wajikijela itshe uphonsa lahlala. Ngathi ma ngicela ukugqumeka lapha. Okay, asiphume ke kuyena ke. Yes. Ngase kuqhamuka olunye uswahla. Luthi ke hayi bo. Ususwahla lensizwa. Hayi ungathi uyazi ukuthi hey le ngihamba khona ungangibona ngimnyama wena. Eh. Indoni yamanzi. Insizwa. Eh? Ha. Qhamuka insizwa. Ngiyibuke kanje. Thibo. Le le lensizwa ithini kimi? Hayi, yathi niyayibika ngathi no, angisafune lutho. Fune lutho. Ngakhathala emendweni. Into endoda nje eduze kwami. Usathaye kanye. We, Wakhathazwa uwodwa. ntombi. Fanele uphinde uphinde phela kwesibili noma kwesithathu. Igqonye ingozi kusho nengozi zozibe ntathu. Ha, akusho ukuthi bayefana, ukuthi abafana akusho ukuthi Hey, bayefana. bayafana namagama uyabezwa ntombi yami, uyaweza amagama abafana. Bayafana. Udumisile yena ke mase eshada uyothini kuyena? Udumisile nje uma eseshada nje ntombi, khululeka nje ngithe mese ngibuyile ngacela ubaba noma ukuthi ngicela bambuyisele esibongweni sami. Hawu. Hayi bo phela wakhokha nje. Akusho lutho ukuthi wakhokha. Udumisile mengabe efuna ukuthi wakhokha uzogana uDumisile ayithathe inkomo. Zonke ziye kuyena. Ashiye lezo mshado. ZikaDumisile. Lezi nje ezisithupha othenga ngayo ifurnish. Zonke lezi kulungile ayithathe ngiyamupha. Pho isibongo umshintshelana uDumisile. Ngumshintshela ukuthi angisafuni abize lapha. But kusawuyena nje ubaba wakhe. Ehhe uyena impela igazi lakhe impela lo yena ngqo. Ngithi nokuthi lo buhlungu angizusabona ngifuna boss. Sho. Ntombi yami. So walahlekelwa ukukhulu. Hawu yena futhi kumanje uyayisola. Angithi uyangibona nje mina. Hayi uphelele. Yes. Ushoda indawo. Hawu yena ungambona. Eh, Eqhamuka la. ngempela We ma. isimako saselokishini. He ngeke sikhomba listen hom hom. Hey! Ngiyakutshena wengane yami. Sangasathi hayi bobuya. Hawu ubani wancinga wancama. Wangithekela lamafoni ntombi amakhulu angifuni ifoni mina. Ngicabanga le ngozi. Eh, Ngisinda ekufeni ntombi wena ungaphinda lapha. futhi njalo uma uyibuka esibukweni ubheka le ngozi. Zivele zehle inyembezi Ukhumbule. zithi tonono. Iyo. Yangizwa? Hayi Mhlawumbe ngibona kumanje. Sibonga ukuthi awushonanga. uNkulunkulu eve muhle mntanami. Yeah. Yes. Sibonga lokho ukuthi awushonanga kodwa hawu usengazalahle nje. Ngoba naso isidwedwe sona leso esasengihlukumeza siyini? Hey! So imithandazo yakhe Ah, yaphenduleka. ntombi. Inyembezi ayiwanga phansi. Hawu, uNkulunkulu mkhulu kabi. Hayi amsha uNkulunkulu wabheka lapha enzansi wathi nimenzani. Yebo ntombi. Wathi nimenzani owami. Uma mezala yena uphi? Ukhona umamezala. Akafuni ukubona umzukulu. Ha, umzukulu ke ongafuni. Umzukulu ongafuni. Akacabangi. Akithi umzukulu phela manje usethanda ukukhula. Eh, Sengimxoxela yonke into. siya-understanda. Wathi ma, kanti ukhulu wakuhlukumeza kanje? Ngiyabonga mina. Yo. Hayi niyayizwela babukele emakhaya kuthiwa hayi ngeke. Thi ingaba nkulu ingabisazekeka. Esinye isiqephu sethu lesi singabuyelana emendweni esesixoxelile nje. Yazi nawe ukuthi unaso esakhe isitori futhi uxoxa ukuthi Lungster esami sithi please don't forget to share, like and subscribe to Black Life TV. NguLungster nginithanda kakhulu. It's the Black Life TV.